Next customer please, 10:06. Next customer please, 10:03. Next customer please, 10:05. Kunjani? Next customer please, 10:06. Yeah. Next customer please, 10:02. Awufuni ukubhala ngala manje ufuna imali. Polo polo. Ah. Hayi, sobe sisebenzile. Seminyaka lethu. Saba isitimela. Siqale khona ke nathi. Qale khona. Hambi. Ayi. Hambi. Kwaya ngokuthi manje indoda imisele. Ya. Sisuka le kuMlazi stage, so sizokwehla la eBrea. Ey, Ah. ey. Awusuka kusona impela ekugcineni kwayo. Ya. Hayi, alokhu nenze kanisela. Hey qhawe. Hey, kanti. Hayi, le ndoda yamakhamera. Iyona le. Umakhamera mandoda. Yena shutha nosikhathi mina khuluma, yena shutha. Mali, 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 mali. Mali, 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 mali. Emakhoneni ebumnyameni sifuna le mali. Phenduka ingonyama kaJuda sela sihlala. Mhlawumbe mangibiza imali izosabela. Ha. Mali, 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 mali. Mali, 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 mali. Emakhoneni ebumnyameni sifuna le mali. Phenduka ingonyama kaJuda sela sihlala. Mhlawumbe mangibiza imali izosabela. Ha. Mali, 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 mali. Mali, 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 mali. Emakhoneni ebumnyameni sifuna le mali. Phenduka ingonyama kaJuda sela sihlala. Mhlawumbe mangibiza imali izosabela. Okay, izolo lokhu bengisedubane kwenye yama-club, ngihlezi namajida kulokho kusho imviri strong cow. Sixoxe zamajida and amafro wasele emadladleni. Ngena abanye oqueen bazohlala nathi etafuleni. Mawuthi yabheka bayababo kharwa se-Phoenix. Mesijimile nathi sifithi ibukubuku likhona. Mephaka untanga ngiyaphaka nami aphake naye. Le ngokuya lingena bese ngithatha omunye ngiphuma naye. Masifika emnyango sengibuza ukuthi sivanini. Thina besophaka nje kuphela, besingekho eplanini. Kanti thini intoma baby ringa nami ngizwe angibambe ngaphambili bese ngibuka ngelinye ihlo, kwenze njani? Athi ungasathuka wena, shona into efuna and lo mntwana i-top class. Ngiqale manje ngibe nembuzo, yazi athini? Athi mina ngafika ngizofunda le Dubane, ngisuke ekhaya ehlwempe, ekhaya emumva kuna next. Ugogo uphila ngemthandazo, ukholwa ukuthi imithandazo yakhe iyaphendulwa ngoba ngiyageleza and ngiyakhona futhi ukumondla. Angizile ukuzophuza la mina, ngize ngemali, kusho kuqatha kunyembezi. Bese avele ahlale phansi. Athi angizile ukuzophuza la mina, ngize ngemali, kusho kuqatha kunyembezi, bese avele ahlale phansi. Mali, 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 mali. Emakhoneni ebumnyameni sifuna le mali. Phenduka ingonyama kaJuda sela sihlala. Mhlawumbe mangibiza imali izosabela. Ha. Mali, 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 mali. Emakhoneni ebumnyameni sifuna le mali. Phenduka ingonyama kaJuda sela sihlala. Mhlawumbe mangibiza imali izosabela. Ha. Mali, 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 mali. Emakhoneni ebumnyameni sifuna le mali. Phenduka ingonyama kaJuda sela sidlala. Khaphe emakhibisi imali izosabela. Besidla nayo ingudu. Sijuda amakhukhi enkantini besifaka intazi noma sihula sasidala ngongani. Bekuyisosha yokuqina ngokomphefumulo ngimashana ushidi bengawukhela ustar bephuze bhema inkantini. Kodwa umphefumulo kangako ngibona inyama esadikiza. Le njuma bizwa sabele bekubhohe kubona HIV. Ngiyaphakamisa ngale khukhi inhlabathi ingagcwala isifuba. Besishova pheqeza ukhani 99 ubengawufihli. Leli phikankane belingafahli belikhokha ijubane. Lolu guluva kahobo bengasifani kodwa enemali. Lolu ndoda obongena kumdala ngesokuqala sakhe. Estradini bebemphethe ngisho ngwane bemncanyiwe. Bebembiza ngomazaza bedla iphihli noma kubanda. Ngiyafakaza uyena noma uphefumulo usumasha. Bedla imeserizer brandwood kotoyi neteku. Bekuyinhlobo enochuku engayibhejeli imfivilithi. Bengeke umthole emasha ngobhadi. Akushuthwa mina ngazi ukuthi kushuthwa bani. Akushuthwa mina. Baleka ungaveli phela, ungaveli ey'ntweni. Angikusoli bafo, angikusoli bafo, kodwa lezi lisize emzini ngaba lokuhamba kwakho ungabuya ubheke manje usifakile ehlazweni. Bekumnandi, bekushukela, bekunyukela, sometimes kwehlela izinto mazingibhedela ungithandazela wena ubuspana mina ngumahlalela ngaba nokushawa amahloni wangisondela kwabamnyama endleleni yami waba ikhandlela awuzange uzibe mangikudinga wena ubukhona ngakufonela ngangakuthola usuku bulona wena mowuyithemba kimina ngiphakade engike ngaba sothandweni simakade last day laleqa amagquma ipholo inhliziyo ibuhlungu kudlala ezokholo uke wangenza ngafisa uthando ukulibona ngamehlo ngike ngafisa ukushiya ikhaya ngayohlala ey'ntabeni indlela obowungithanda ngayo beyingimangaza mina bengihlezi ngifudumele ivini ngimakhaza sekonakelephi manje yini eshintshile phaya ungibukisa ngabantu yini engiyonile mengasekho yini ezinye isheli mntakwethu songaze uthanda usipho pho umazi umfowethu songaze ukhulelwe ngempela ingane kamfowethu eyi wangiyala sa Angithi wena ungikhanda nomtshelo wakhe ubozilandela lezi ndaba kuthiwa ngamahebezi ungakhuluma.